uzawuvumela iindebe zami memeza igama likababa libusisiwe umuntu omemeza igama likaShembe futhi ngesabatha. Shembe Nkosi yamaNazaretha, sibonge Msholoza, sibonge Nxamalala. Masikibekile kade hlupekile Shembe lana. Nayi inkathi igibela phezu kwamakhandeli. Yathatha ihodi yethu lana yahamba Msholoza. Yahamba yaya kwaNkatha laphana bakhandela izindlu baqonyela. Ngiyacela Msholoza mntakamama, siyacela nje kade sibondelane sitshela mntakamama sibuya lapha kwinkonzo yesizwe, siyakutshela sithi ngo-6 nango-7 Msholoza ngeke mfana kwenzeke lutho. Siyakhala sonke ngo-2:30. Sikhulekile njengoba siphethe indlu njalo sokhuleka kuShembe. Sithi siyawucela u-2:30 eklisi singene ePhalamende siyilande le wodi yaseSikhaweni. Siyilande la epembeni kwawodi 13. Bayakhala vele nenkathi igcwele phezu kwekhanda lethu. Ngo-6 nango-7 ngiyathandaza ngiqala wezulu umhlaba. Nasi isikhali sami Msholozi wozocela inhlanhla la kubaba. Ngizwile kuthiwa bayibambile imali zakho Nxamalala. Bayivala amabhoda wadwala ubaba Msholozi Nxamalala uyokuphelelwa uzangivumo umuzi wakho lo. Ikhali kababa linezinto ey'ningi. Kuyashiwo nalapha kwenkandla mdali wezulu nomhlaba. Bathi kwakhandwa iPhalamende kodwa yilo leli kusekhaya lalo. Ngiyacela Msholozi baba, ngiyacela baba sonke sibambisane sikhophe ndawonye. Khumbula wena ukuhlanganyela ufantazi yami kubafazi namadoda. Bonke bayakhonkotha amashangane la khonkotayo kube ekhaya mntu kwendini. Wena khokho siyakwazi. Ubani kanti ubaba kaMsholo ubaba kaSindwa Ramaphosa sukaphi? Siyacela bathatha zomonakisejele. Siyafuna ukwazi ukuthi ubani wakhona kulo mhlaba kaMthaniya ngophela uwe wedwa ususele uhambile usheke. Umuntu obekwazi ukukhuluma amaqiniso kusele wena wedwa Msholozi. Ubani omunye umuntu okuthinta Shembe kumnesiqongo. Ngiyabonga. Siyabonga mfowethu. Nkosi bafethu uma ningibone ngiyahlupheka kukubilana kodwa inamba siyatholakala ko-73 894 0595. Kutholakala mina la uSipho Lukhulu.